nawe unabo abanye abantu avumelana nabo. So into engiyi-observile nge-character kaPhakela uMthakathi, he is a typical Zulu. Basho kanjalo abantu abangewona amaZulu uma besho ukuthina. Mina nje nami ngize ngihleke abanye abantu thola ukuthi engihlangana nabo abangezinye izizwe bethena wena I look at you, you look like a typical Zulu man. Besho kumina babuka nje indlela engingayo most of the time kuba ukuthi mina i-disrespect I hate it natural sengayibona kusukela emncaneni bami sengikhulile manje kusukela emncaneni bami I hate disrespect in such a way that I don't know angiyayizonda nje ngibhilivela ukuthi umuntu uyamhlonipha umuntu ngisho ngathiwa umdala kunaye ngisho ngathi ngesimo somnotho ungaphezulu kwakhe noma ngesimo sokufunda ungaphezulu kwakhe kodwa umuntu uyahlonishwa umuntu futhi lo muzwa wokuba namahloni ukukhuluma into ebheke eceleni nomuntu noma into eyenza omunye umuntu ayifile down ukuba namahloni ukuhlala unalowo muzwa ngicabanga ukuthi lowo muzwa ungawubulali hlala unawo imihla yakho yonke yokuphila kwakho lowo muzwa lo wokuthi nje ube nehloni ukuthi uyikhuluma kanjani into eyenza omunye umuntu afile bad eyenza omunye umuntu azizwe elula ezizwe ehlambalazekile ezizwe elulazekile uyikhuluma kanjani leyo nto komunye umuntu. There is a law eyasho one of the law esebhayibhelini eyasho inkosi uJesu. Yabona lo kube sonke si-complya ngawo ngisho singawathatha amabhayibheli siwaphose ezibeni singaphinde siwabona amabhayibheli masibambe leyo law I think abantu abaningi bengaba better lo ukuthi yenza komunye njengoba ungafisa ukuba kwenziwe kuwena. Ngaleyo law nje iyodwa kungaphela ubugebengu, kungaphela ukubulalana, kungaphela ukuhlambalazana, kungaphela ukweyana, kungaphela ukujelaselana, kungaphela yonke into that abantu abayibiza ngesono noma abantu abayibiza ngecrime abantu abangayithandi emphakathini. Ngaleyo law nje ukuthi abantu becomply kuleyo nto ukuthi fila in as much as ungathanda ukubukelwa phansi ungambukeli omunye umuntu phansi. In as much as ungakuthandi ukuthi umuntu akhulume kabi ngawe nawe akudisrespect noma ahlebe ngawe aspread izinto eingamanga ngawe ukwenzelani pho wena ngoba nawe yinto ongathiwa mayenziwe kungayivalela endlini ukhale ube depressed ungabusazi ukuthi yonke indawo la uvela khona abantu sebeyazi ngalento ekhulunywa ngawo uyinto engakwenza ukuthi uphelelwe indawo yini ke wena uyenze kwabanye abantu. So ubhuti kuPhakela uMthakathi mina into enganitshela yona engiobservile ngayo this is my opinion akuyona into engithi injalo but this is my opinion according to my view. One, indoda yomZulu ekholelwa kakhulu kuyo yonke imbono yesintu esiyibiza ngesintu. Nanomuntu wesifazane uPhakela uMthakathi ngeke alidwe umuntu wesifazane. Ngeke alidwe umuntu wesifazane. Akabhiliveli ukuthi umuntu wesifazane une ability noma capable ukuthi angalida anything. Esikhathini samanje ke whereby kule era esikuyona asekho lapho sesiseyindaweni la khona umuntu wesifazane engangiphatha emsebenzini engang-outsmarta ngisho kwibhizinisi kuphela la ke ngeze
khona ukuba ngaphezu kwami uma sidayisayida ukuganana, ngoba ukuganana kumele kube khona indoda elidayo. Kusho ukuthi indoda kumele yenze sure ukuthi ma ingahlakaniphile ingamthathi umfazi ohlakaniphile kunayo, ngoba akusezukwenzeka le template esiyifunayo ukuthi kube khona olida omunye. Indoda ma ukuthi ayikho powerful, ayiye kwabantu besifazane abangekho powerful. Ma ukuthi umfazi ofundile, umfazi o-powerful, o-powerful, laba esibabiza ukuthi ba-powerful abantu besifazane abazaziyo, lowo muntu udinga indoda that is very powerful than her, mkhanathobe. Ngayi ukuthi ayikho indoda engamthobisi, engeke imthobise, ikhona, dingeke powerful kunayo. Uphayela umthathi kaBhiliveli kubantu besifazane, wazi abantu besifazane as abantu abancinyana kubantu besilisa, irrespective baganene noma baganene. Mayibuka abantu besifazane ubabuka kuleyo level. That is my opinion. Ma uneyakhe opinion ungiphikisa ungangitshela, kodwa mina ngimbuke lapho. Bese kuba yibo abantu besilisa, wazi ukuthi ngokwendalo yakhe nangokoqeqesha kabe nalo empilweni ubhetha, ungaphezulu kwabantu besilisa abaningi la eMzansi, almost bonke. Angazi wayitshelwa uba leyo nto, kodwa leyo nto vele ifakwa i-orientation ye-culture yomnsizwa, ukuthi ma uyinsizwa, ma uthi usemgangelweni ushaya yonke insizwe emaphambi kwakho, awunalo irekhodi lokuluza, bese ukala impilo ngaleyo area kuphela. Impilo ayikho ngey'nduku, impilo ayikho nje ngey'nduku, akuyona umgangela impilo. Impilo ayikho ngokulusa. Ngeke ngizwe abanye bechoma ngokulusa inkomo, imbuzi, athi walusa. Ayikho kanjalo impilo, ngeke uyireduce impilo, uyireducele kuleyona. So ngangokuthi yena uphayela umthathu is believing ukuthi ungaphezulu kwamadoda amaningi ala eMzansi. Ngisho ebuthweni lakhe uthi uyabona uhahabeza abantu besilisa abakhulile abaganiwe, abanye babo babahahabeza isinoma isikanjani, akanandaba nabo. Ile nto yakhona yesintu yobuZulu ukuthi ma usebuthweni ayizonda inkabi, umuntu okuyena onilidayo engenza nanoma yini aze anithuke. Ngisho olimini lakhe inhlamba kayipheli, awukwazi ukuba yilida ube kakhulu enhlambeni. Usifundisani abantu ozobe ubalida ma ukuthi uthuka kakhulu inhlamba, uthuka ngisho abantu besifazane? Ilezo zinto engiyibone bese kuba kwesibili, okunye akakwazi ukukala amandla akhe, uvele ayitshela ukuthi wazi yonke into futhi engenza nanoma yini, yonke into kuyena i-possible. Uzayimagine ngisho eba upresident wale country, akawazi usayizi omlinganayo wesicathulo, ubona yonke into engayenza, okuyingozi kakhulu ngoba zonke lezo zinto uzenze nabantu. Ngayingcono ubuzenze yedwa zonke lawo ma-aim akhe nokukhuluma izinto ey'nkulu uzenze yedwa. Manje ma uzenza uhamba nabantu, urecruit abantu, uzobulala isizwe. Le i-division kubantu okade bekwi-March and March, ngoba i-March and March ifike noJacinta. Njengamanje uphakela umthakathi uyayidivide, uyihlukanisa phakathi ekubeni naye evelele nge-spotlight esikaJacinta. Babala-ke ukuthi ubala-ke lo mfo ukuthi wayezelani pho kwi-March and March ma kuwukuthi ebevele velele ngeqembu lakhe, bevele aziwa ngeqembu lakhe. So wayezelani kwi-March and March? Uveza ukuthi-ke kusho ukuthi untshontshe udumo through i-March and March ekade umuntu ovele ngaye kuJacinta. So ba-frustrated-ke abantu abaningi base-KZN. Kade ngibuka
nako Facebook la kusuke nje kupostwe khona uPhakela uMthakathi, abanye bamthuka uPhakela uMthakathi, abanye bathuka uJacinta bamncoma uPhakela uMthakathi, abanye bathi ingoba engafuni ukuphathwa umuntu wesifazane yonke into isingaye, yonke into useyibize useyikhuluma ngaye, yonke into uyena oyenzile, yonke into ufuna ukuthi ifocus yabantu ibe kuyena. Khona ke into abantu abangayinothisanga, abangayinothisi ngobhuti omdala uPhakela uMthakathi. Mina sengiyinothise kakhulu ey'nkulumeni zakhe esho nokuthi maye ngaba upresident yini angayenza, mangathi uyaphatha yini angayenza. Uqale nje waqala ekutheni ethi akanikwe u5 million uzothatha izinsizwa beye kwiborder beyokwenza iborder control bemnika u5 million. Lokho emveni kwalokho wayeseyaqala lapho wayesaqala lapho ehlangana noJacinta. Emveni kwalokho wayeseyaqala ke estimate izinto ezinkulu, ekhuluma izinto ezinkulu, ethembisa abantu izinto ezinkulu, engene enhlizweni zabantu, efuna ukuthi abantu bebuke ngathi uyena ophethe isolution yale country. Ungalalela ke amavideo amaningi akhe esho nokuthi inkinga zale country yena zonke engayiqeda ngo3 months, even less, ethi inkinga zakule country engayiqeda ngesikhathi esincane kabi yena inkinga zale country. Imagine inkinga zale country ngoba zinkulu kangaka, ziningi kangaka, mawukuthi khona umuntu sehlupheke over 30 years sihluleka kuhulumeni weANC, mawukuthi khona umuntu osesithembisa ukuthi zonke inkinga esinazo singabantu abamnyama, i-liberation noma i-revolution, khona umuntu ongeza nayo within 3 months. Lokho ke kimina bese kungama red flag already kungama red flag ukuthi ubhuti Ndabandaba ufuna ukudla inhliziyo zabantu ngehaba nangamanga, futhi ke ngisho njalo nangamanga, ngoba uma uyi-leader kumele ube very honest. Mawuyi-leader ungaqamba manga, usibuyisele kuyo lento esiphuma kuyo esesiyaziyo thina. Ayithi siyifunde ngeANC, angizifunde ngeANC ukuthi khona abantu abangakutshela ukuthi bengakha izindlu ezu1 million bengazakhi nokuzakha, ukuthi khona abantu abangathi bengacreate amathuba omsebenzi a1 million bengacreate ngisho u30% walawo mathuba. Sesiwajwayele amanga ama-politician. Mawuke waqhamuka nawe ngalawo manga lawo, i-red flag suke sesibona ukuthi awuyona i-leader, nawe umuntu ofunda ipolitiki, onengqondo yepolitiki, osuwaziyo isystem yepolitiki, nanokukhohlisa abantu, nawe usuyazi futhi abantu bala eMzansi, usuyazi i-weakness yabantu bala eMzansi, ukuthi kubantu bala eMzansi mawufike wabakhohlisa nje, wabakhohlisa nanoma ngani, bazokubhiliva bekuza ukhuluma kahle ngenxa yendlala ukuthi bahluphekile. Mawuhluphekile ubhiliva yonke into. Ngisho ngakho umuntu othi uyakuthanda uvela ubhilive enganihluphekile, ucabanga at the back of your mind ucabanga ukuthi iyona ndlela ozokhululeka ngayo. What if kuyiyona ndlela ozokhululeka ngayo? Ngisho ngakho umuntu othi uzokurescue, ngisho ngathi khona umuntu ozokusiza, khona umuntu ozokusinga, uvela ukholwe yonke into. Ama-politician asayazi leyo nto, noPhakela uMthakathi uqhamuke ngalowo shuni wokwazi abantu bala eMzansi, ngesingisi kubizwa ngokuthi bagullible,
gullible people, abantu ababelieve nanoma yini, aba-desperate to believe anything. Naye waqhamuka yabona nje khona into ayisho very recent, I think it's few days ago, athi yena kulonyaka uzocreate amathuba omsebenzi a-1 million. Njengamanje sikuJuly, sisele nezinyanga ezingaki almost ezo5 or 6, ezo5 inyanga eziyisela ukuthi uphele unyaka. Uvelaphi lo muntu noma ukuphi level noma ukuphi position lo muntu ozothembisa abantu amathuba a1 million? Ukuphi position uphakela umthakathi? Ngokwepolitiki ukuphi position? Ngokwepolitiki ukuphi caliber? Ngokwepolitiki ngokuba ubusinessman ukuphi level, unayiphi company, unayiphi umkhiqizo ongenza le okupossible uthi engenza leyo nto. Ngokwe society yokuthi engakhona ukuba i-leader ye society, omazi engakabibikho, engakaveli ngale march and march, namapha ama-programu esingathi nje lo muntu cha, umuntu lo ocishe efane njengoZola 7, umuntu lo ocishe efane ongakwazi ofana no DJ Sbu, ongakwazi ukuthi lo mhlambe engahambe mobilize o-businessman engayenza lento. Useke wenzani? Mayikhuluma lento le akayikhulumayo impossible, akazi kahle ungeke account endawo ngisho engasayenzanga, uza na same ngqondo yama politician yokudlala ngeyingqondo nangeinhliziyo zabantu. And futhi bafowethu, bantu basemzansi, angikhulumi ngenzondo lento engiyikhulumayo, ngifuna ukuthi nilalele kahle. Uphakela umthakathi ngine sure. It's my opinion, it's my assumption, kodwa it's a very strong assumption. Kulento le ye march and march nakulento ispotlight akasitholile, usetempted ukuyitshela ukuthi usetempted ukuyitshela ukuthi engayivula ipolitical party bese enza leader. Usetempted ukuyitshela ukuthi engarecruit abantu abathembise bese ebathembise besenza bese ekhohlise angayi ukuthi abakhohlisa abantu. Unentshisekelo yokuthi khona into angayenza, kodwa leyo nto futhi izokwenziwa ngeprogram ezoba ipolitical party. Lokho angeke ngikuprove ndawo kuyi-assumption, kodwa amadoda amayahlangana ukuthi njengoba lokho ethena mayengaba upresident kanje ngasolve inking, iyona ndlela leyo yokucabela indlela ukuthi ukuthi useqala iphathi abantu bemjoyine mangahle eqala iphathi.